indoda yona nto engakhuliswa ngayo yona nto engayifundiswa indoda bafowethu. Uyabona lo mfolo kube kuthiwa angihlangananga naye maningi kakhulu amaphutha engabe mina sengimenzile la eGoli ngwenziswa ngabantu uyabona maningi kakhulu so sengithathe yonke into nje eyicomplain yangapha ngithi ngicela angi-attendele yona ayibuyise kimi sivuthiwe uye obephikelela lo mhlangano for the past 3 weeks kufanele lo mhlangano uhlale for past 3 weeks njalo masela eGoli asezithuba phakathi noma ngabe kusebusuku asezithuba sibona ama-security because ukuyo nayo lento yokuphela engisho ukuthi akekho umuntu oseduze kwami ngondise nawe nanbo baba akekho nawe captain umuntu oseduze kwami obekhuluma kabi ngama-security bekhona ilanga engaphatheka kabi kakhulu ngalo engicabanga ukuthi ilona langa engakhipha ngalo lesi statement se-777 engafika kade thina sizoba nomhlangano la ngafika kugcwele amakula la ayikho into yangiphatha kabi njengaleyo ukuthi kulahleka ingane yakithi la emphakathini asikaze siwabona amakula ehlanganele ukuthi hayibo usolakala ukuthi yithi esilahle ingane ayihlanze kithi awakaza kwenze lokho kodwa into esayibona sawafica egcwelela safica egcwele ama-security ilelo langa-ke mina engatshelwa ngalo ukuthi i-777 izinkabi ayizo ey'gadela amakula abanandaba nale ngane elahlekile and yayingiphethe kabuhlungu okwangempela leyo nto leyo kodwa ngahamba uDuma ngokungenelela kaDuma ngoba uDuma wafika ngazo lezo nsuku uDuma-ke wayisebenza-ke into wayisebenza wakhuluma nabantu wonke ama-calls ayiqhamuka ngendaba ye-777 ne-security ney'nkinga ey'phathelene ne-phosphorus nalo zonke nje iGoli ngavele ngathi ngicela yena ngidlulishele kule nto ye-security nje ngicela ukuthi kube uyodila ney'khalazo zama-security hhayi wahamba wayithola iqiniso salithola ukuthi no akunjalo but kukhona abantu ababone ithuba lomsebenzi abanye abafonayo amanye ama-security asebenzele ezinye iy'nkampani asuke ethunywe ngabanikazi bey'nkampani ukuthi awafona siyakulandela siyaphenya-ke thina uma kukhona into efikayo ukuthi asiveli nje sijale sihlale kuyona kodwa nje hhayi laba bokufika bafowethu oma-stand asibe siqale sixoxa nabo ndimandi abantu amaphoyisa awabeqale babopha ama-stand abantu bokufika asibe sibatshela ukuthi cha impela kuzokwenzeka sibatshele nje iqiniso ukuhamba bayahamba ngeke ukuthi kushintshe lokho ukuthi phela i-focus bisekutheni sibanikeza i-deadline sifuna ukubona abantu abasihloniphayo abantu abangasihloniphi and siyezwa kuthiwa lapha eMayfair banempi abantu bokufika ngiyajabula ngoba nithi nikhona nina nibagadile kuthiwa banempi lapha bathi bangabhekisa impi kini nithi mngayisheshani bakhozi yeah sabe ufuna besheshe bekhuze ngaphambi nje neMayfair sheshani bakhuze ngoba abantu abaningi abazi ukuthi ngaqeqeshelwe so ke awukwazi ukutshela ukuthi uzolwa nami ngoba uzolwa nabanye abantu ungakafiki ufike nosuyikhathalele phela ngiyabonga captain siyabonga bomndabandaba before angesi athi khona nabo mina nami into ngakhona nanosuku lapho kathi ufika lana khona ama-foreigners bakumhlangano wami ngakutshela ukhuluma nami ngangitshela ngikuzwa phela ukhumbula ukuthi SAPS umsebenzi wami uprotector every person who is in the boundaries of South Africa, whether that person is documented or not documented. And those people now mina ngilo muntu lo owenza into ofuna ukuba ahead of every situation. Namanje lo meeting njengoba isinje, I'm glad because I want to be ahead of any situation. Uthi mawuvela lapha kube sekile nesindebele silikorophele ngilindele ukuthi mawungabuya wasishayane ungangizeli so ke even namhlanje nginawo meeting wanabantu nabo bokuhlala ukuhamba ngoba usekunama letter acirculator la eyokushini anganama letter here anganama letter here now ahamba ngemarch ahamba banikeza abantu incwadi ekuthiwa hambayo Mabalekele police station and I'm the one that has to uthi ngibe ne-plan B makashaya umuntu lathwela estradini ubalekele police station if mawazongithola mina ngisappose itiye lapha that means then I was not prepared for the situation to come. I have meetings with the abantu bala phosphorus abantu babona labo ama foreigners awala phosphorus
I've got sector people, sector managers, the police that are managing the sectors in every sector. National is divided into 5 sectors. And every sector has got a police officer who is responsible for that thing. Baphumela ngaphandle ngiyabathuma nabo phumela ngaphandle, meet the business fraternities, meet the community, then balethe izikhalazo sibone ukuthi isebenza kanjani. But ke ngiyabonga okunye ukuthi uvalo or i-concern ebesinayo or bekhona uzami uyayi-addressile ngalona. So ngizo ebandleni elikhona manje khona onenkinga nomadelo yanoTed khona omunye mhlawumbe ufuna ukuvuyisa something. Ngoba mhlawumbe ngicela ukuthi before umadela ngoba ngikade ngixamise before ngaba sengena lapha. Ngoba umthetho mhlawumbe into yesithi uma ngizobuyela kule nto ukuthi kundabantu abongideli angisakwazi ukukhuluma mase khulumeka kodwa kungihlangana naseboardroom. Bona umntu hayi Sengizwile ithokoza kakhulu ngabantu abafika emhlabeni senzela abafowethu ama-security companies badinga ukushiya ngaphandle. Ngibongelele nabaxhumisa isiteshi nomphakathi CPF amaphoyisa communication. Uma lo abhale into wrong bona bayazi ukuthi kwenzakaleni. So bagadeni babonke nami mangemithingeni bakhona bona ngiyaqina. ayinde kakhulu mhlawumbe kodwa kaduma ukuthi sisebenze kakhulu nawe ukuthatha zonke ngisuka naye ukuthatha zonke uduma kuyo le nto yokupreventa i-crime. Ngifisa ukuthi ngiveze le nto ikhona into okwayiveza izolo lapha eKatlehong ndaba ethi uma ngabe uya kumongameli uyozibophezela ukuthi angeke uze kulutho ngoba sekuthiwa uye ne-3 million. Kuthiwa mali ne-3 million kuningi. Uma uya upresident oyozibophezela lokho okuzibophezela lokho ngempela yenza ukuthi kwakuyiwo igama lomkabi livela ngoba zingenzakalanga inhloso zabathile kade befuna ukuthi manje-ke iqiniso lithi ukuqala kwemashe uyithola kudali khona usibona ngesehla sekhaya sidibana emkhosini yaseNdlunkulu sicwebezela hayi sisebenza kuyo security hayi ukuthi iqhamuke manje ngoba sekuthiwa mabahambe sesiqhamuka sesino abayindawo akusile iqiniso le ukuthi sitheni abanye indawo kodwa izimo zokuthi kuvikeke lento yani eluthini yiyo into kahle kahle sikusemphage na kuyikuthi mhlambe wena kufikiswa izinto ngesizwe nayo ke yona le yama opponent akhona ama-opponent gcwele loshi afisa nawo into engathi ngabe manje nathi sesiyawujola nomsebenzi kwenzakalani ngendlela kanjani begijimisa izinto ngesizwe lena nje le division phakathi kwelokishi ne-hostel ayisiyile iqiniso nelincane bazi kahle ukuthi uma kunenye i-organization i-Mzansi Business Association ngikhona kuyona sasizama khona ukuqeda lento khona into yaselokishini ngasehostel into engeneleyo yini propaganda ekhandwayo manje ngoba kunalezi zinto. Ngiyathanda-ke futhi uma kuyukuthi uyabona kancane ukuthi uneqembu ukuthi nje libhizi likhanda into yalo nezepolitiki elifuna ukuthi ingolisela abantu abaningi lento. So nje umuntu akayiqonde lento ukuthi ayikho impi ekhandwa ngama-security ebheke emphakathini kodwa umphakathi usuke bese ufunzwa ngabathile ngoba inabantu abawu-3 i-security company against i-security company ekhona kube umastende walapho nejealous nokuthi noma stende walapho khona kuthola bese bayiphara ngevethu shine band umuntu umbona udala kusasa sidalo shine band bephelela zulu sekuphelela uzulu njalo manje izinto singalasho ukuthi ayihlobo sewawu manje kwenzakalani
So ke ngizama ukuveza nje izinto ezinjalo ndaba nabo ukuthi mhlawumbe esengathi singaqina Duma kulento ukuthi ngibonile ukuthi ubulo kuyisukumela ngale ndaba ngoba umpothu nje lo wenza ukuthi kuze kube ngathi isiphithiphithi siyakhula lwale VN besilokhu sikhumana eduzane kakhulu noDuma ukuthi Duma ngenelela ukuthi kulento ngoba akuhle kanjena sesibizela la bengifisa mhlawumbe manje ngoba eseze wakhuluma waqeda ndabandaba ukuthi mhlawumbe siyigoqele ngento manje ethi ukusuka manje ngoba ikhona lento yalezinto ebeyilokhu ishawa kungena lo master sithi siyafika sithola uba kumdala ubona ukuthi kodwa lo wakwazi kanzima uzogwaja qhamuke ngikhulela abantu umntwana ayisawushisa lo muntu ubona ngapha manje kuyahlukumezeka lo muntu so ngifisa ukuthi sibheke lapho manje ukusuka manje siyenza kanjani sinikeza miphi imigomo into yethu ngoba iqiniso liyavela ukuthi sisayidinga lodwa ukuthi besidukelele nje ngamasara khona la emaphasage. Bengithi angilokuzana ngikuveze ukuba apha abantu naye la wasilungisa sasibona abantu. I-meeting le yabo kufike yayikade uCaptain ayicelile babe bezwe ngahamba kwebekadayini sabaqoqa kokunye kwezinto ezaxoxwa endini sasibalandile ngoba kuthinteka kumukela thina siyabavikela abakidnape uMazwi now sabalanda sathi sicela ukuthi uma ngabe khonakala hlanganisani imali uthole i-private investigator ifune imali ngokunye kwezinto kwakusilethe la ekhaya sifuna ukuthi kwenzeke nathi kwindlela yokuthi asihlangana nalento uNkulunkulu emuhleke kungabenzeki wavela sambile futhi ey'nduneni sazilahle ey'nduneni lapha siyozibika ngoba amagama ethu engekho mahle ekuhlaleni ukuzwa ngithi mina sekumane ukusho uDangweni ngoba akekho umuntu ongasazi anyway umbuzo nawo ngokundaba ngizwe ukuthi abafika bayahamba bonke kunegama okwakuthiwa ongenamaphepha nonamaphepha ngifuna lapho mhlawumbe ivele noma ivela ukuthi izwakale kahle ngoba abantu bayikhoda into umuntu engasayilandeleli athi kuthiwe abesenza into kuneyo kulaba mfowethu abenza ibhizinisi noma kunamaphepha noma abanamaphepha akanalo ilungelo kumthethosisekelo waleliso ukuthi angenza ama-sponsorship so angangahambi ukuthi aphume ezweni kodwa akakwazi ukuqhubeka nokwenza umsebenzi we-sponsorship. Sizoba nevideo eqondene nalokho kodwa siyichaze kahle kodwa nje umuntu noma akunawo amaphepha akunandaba akakwazi ukubona i-sponsorship ukhona umthetho uzokukhombisa uzothumelela la umthetho empeleni ngiyocela ukuthi uDuma Nkandla group yabanikazi benkampani zama-security efaka khona ukuze le mithetho ngimnikeze ngikhombise nabo ngibakhombise ngoba akusinzondo uma enamaphepha ohlala eSouth Africa nokuhlala eSouth Africa kodwa akakwazi ukuhlala okungaba inhlahla nje ukuthi abe na ngaphandle ke mangabe sebebasheshiselile lapho eGoli kuyashesha into ethatha 6 months la eGoli ithatha 6 hours so ke mhlawumbe sebebalungiselile kodwa ke nakulokho futhi kusazolandelwa futhi kakhulu abantu bokufika nje abanamaphepha aqondile abawathole kusukela ngo-2016 kuza manje bonke ba-under investigation. Inqabi yaresindwa kodwa kuresindwa 2000 nje wama-passport wama-vet ngayo le decision ngayo le pressure efakwa i-team so ke onamaphepha oyisebenzela endaweni ethile enza umsebenzi abantu base-South Africa abangeke bawenza professor e-university unamaphepha hayi sikhuluma lo hayi siqalele la nje ukuthi umuntu wokufika kulelizwe i-sponsorship is reserved for South Africans ukugunda ikhanda is reserved for South Africans i-car wash is reserved for South Africans it can't be owned by umuntu wangaphandle sisho that perspective umthetho ukhona ngili wrong ngoba banazo letifiketi mara banazo ngendlela engahambanga ngendlela right banazo mafia uma-stand ukhuluma noma-stand ukuthi go and apply and umthetho uthi baka apply kumele kube umuntu applyile uyibeka bese shop phakathi but when you enter sohlala lezi 2 1 uhlangana nomuntu oyi-foreign ukuthi namaphepha akanamaphepha
but the fact of the matter ukuthi uhlala umuntu nge-foreign. And now se-defeat manje le-purpose ye-LG certificate. To say okay, no, it's fine. Iphepha lakuveza lokuthi lesiphaza si-legit, mara sisho ukuthi kumele bekhona uDumahadele phakathi. Mara phakathi esho kwa uDumahadele. Mara iphepha uthole kanjani? Now we're having a meeting with LED to say, can we therefore withdraw? Then abantu apply ngendlela right because of empeleni. Sine challenge ukuthi sithola sibhizi silwa so sibisa yinga le phepha. Sipho samalifika lithi phepha ngamkhiphe phepha mbonise. Then phosa sena manje ukuthi limkhiphe ngamkhiphe. Kodwa manje iphepha likhishwa umuntu wrong ngoba umuntu ufuna akhiphe iphepha, ufuna akhiphe i-ID. Iphoyisa malifika ufuna akhiphe i-ID yakhe abese khiphe iphepha. Manje iphoyisa yebo liyalibona iphepha ukuthi hayi iphepha libiza undabandaba. Kodwa i-ID yomuntu wasePakistan akukwazi ukuba kanjalo. Kufanele bangabe umthetho uthi uma kuwuwo on istore fanele uhlale ubukhona istore. Uma ungekho istore akuthiwi uyo order. Not ukuthi inyanga yonke ama-inspectors because fanele u-inspector lokho yakudla. That's why kubulala iy'ngane because aku-inspector lokho yakudla ngenxa ukuthi umnikazi you can't inspect impahla yomunye umuntu engekho because angabuye umuntu athi usumntshontshe into zakhe uyabona. So yiyo-ke le ndlela manje uma uhamba uya kwi-system uya lapha kwamasipala uthi ake siyobuka kwamasipala wemasipala nibanikelana abantu bokufika ilokuzi ama-permits operator la athi umasipala sibanike thina abantu bokufika ama-permit uthi ngicela ukubona kwi-system kuvele ongubani kuvele omzolo kuvele osithole kuvele omgazi kuvele bonke abantu abaveli laba abantu bokufika lapha kwi-system. So sifuna umasipala ukhansele wonke umuntu oqashise ngelokuza and rescind the permit angabe samvumela futhi amscrape njengaphindi abe nelungelo lokuthola i-permit. Itolo can be afterwards but akukwazi ukuthi ngoba uma uya kwi-system nikhumbule ukuthi lento lena akusiyinto evele yazenzakalela, into that was planned ukuthi hayi nina nizofika ni-identify indawo nikhulume nomuntu. Uma ungenayo indawo bayazakhela beza nama-container, uma ungenayo indawo bayazakhela bona. So what happens after that? Iy'ngane zakulowo muzi hambani nemzini nema-tuck shops. Iy'ngane zakhona it's either idakwa kakhulu noma zidla ama-drugs. Why? Because kufanele omama bayafa. Laba bantu bawu-6 bahlala la esitolo la ekhaya kunogogo noma kunobaba noma kunomama nomalume. Umalume seyidakelwa utshwala, iy'ngane zidla ama-drugs. Iy'ngane zakuleso strategy ziyaqala zidla ama-drugs zidayisana izinto ekusuthi singazazi ukuthi iqhamukayo. And then uyabona iy'ngane seyiqala ama-drugs uyamangala hawo. Ingane abasibani banathi ikhula kahle ileza zinto, it's a system okufanele siyi-defeat. So uma ungathi uyakwamasipala manje uthi uyobuza ukuthi webantu bakwamasipala nibanikelana abantu bokufika i-certificate bazokutshela ukuthi hayi asikaze simnike thina asibanikeze abantu kuyethu i-system asinayo umuntu wokuhamba ne. Kodwa umuntu uya lapha esitolo uzofica umuntu okufika the same site evela kwamasipala. So ingakho kufanele silande umasipala sihlale naye phansi sithi rescinda wonke lama-permits lawo wanikeza umuntu ongafuni ukusebenza akuvumelekile akukho kwi-permit yoku-own ispaza shop la kuthiwa khona leya permit you can borrow it to someone. Sengisho ukuthi ke mfederation nakule data 40 people, if you can double check it, angithi kuwe, if you can check it you'll find the surnames and the names. Asithi athi umuntu mhlala number 1744 ispaza shop yes bese can you bring your document, you'll find out ukuthi igama lakhe aliveli but uphethe i-permit. I cannot drive with a driver's license noma ngamshada unkosikazi wami. I cannot drive nge-driver's license ongaseyami. It's against the law. It's what we are trying to say. But okugcina ke ukuthi we'll want again to have a meeting in Hlonishwa nabantu bokufika so that ukuthi bakwazi ukubona ukuthi it's not all about inzondo but it's all about umthetho and we are trying to fix our country. Kahle kahle we're saying government, can you please fix the country because of we are having a challenge and each and every time makuba nenkinga abantu bavamise ukuthi abantu bokufika abangaphandle. Now we wanted to see ukuthi ngempela i-crime ezabantu bangaphandle okayenzwa yini lapha kade eyogcina kwabantu abangathi kuzoboshwa umuntu oqashwe ngaphandle. Sesikhuluma ngomuntu ongenamaphepha. So uma waqashisa umuntu ongenamaphepha angene phakathi ejaridini angikhuluma umuntu onamaphepha ongenamaphepha bomqashisile ejaridini into oqala bangashona kufuneka i-ID yakhe, kufuneka amaphoyisa eze. Now if angana ID wena umqashisa kanjani, it goes back again kule nto esiqalile ama-street committees ney'nduna ukuthi mazi umuntu ohlaleleni nakho and sibe namaphepha. Ngizothi umzekelo nje omncane kunobhuti owabulala umuntu eNquthu wabaleka athola ibail wahlalelwa uNkulunkulu. Ngafuna ngaphosa seNquthu samfuna wathi uthi eNquthu urapile wabulala wazohlala laba kahlala khona eRampunuphi ufike wa-apply ku-council
awufuna umsebenzi. Kanti this person it's wanted. I'm talking about South African person from Nutu to Gauteng. Now the very same person njengoba mfuneka so. Simfuna kaso masifika laba kahlala khona. Kunamantombazana ahlala khona. Bamqashiseke umama kazi. Uyabona umuntu la akuna reference ukuthi usuke kanjani umuntu eze ngapha. Umhlonishwa kancane into zenduna ngizazi kakhulu. Bamhlonisheke kakhulu ngenduna ukuthi umuntu wakavakashile kahle kahle afike endaweni. Kumele if azolala one day akumele report induna. Kodwa uzohlala amalanga amathathu. Akeze induna azosinduna. Sinomuntu uvakashile la wenza abantu trip naselokishini bekhona kuma city committees so that we are trying to avoid ukuthi kube nomuntu esingamazi ovela fela ahlala endaweni kanti umuntu esirachile simbekela simangela bayashona kanti umuntu ombekile uhlala endaweni yokuhlala esingamazi ongena amaphepha not to say everyone mele ahambe but we are talking about abantu abangana amaphepha ukugcina sengivala we understand this is a business ngiyakhuluma nawo umhlonishwa nawo umhlonishwa zolo ukuthi lokho babantu abangakuvezile bafike okunye lesikhathi masizama ukulungisa khona la kumosheka khona we like it or not vele khona kuzomosheka khona but we are saying we are going to talk to community ukuthi ngoba nina sine experience yokugadala abantu kahle kahle simphucisile ukuthi nje sinenkinga ukuthi kulesingwa lesithola khona kunezinto ezingahambi kahle ezingenziwa yini but ezenzwa isystem ekhona abantu abayipreachile so we are trying to fix that but at the same time njengoba sakhuluma sikhuluma ku video we going to clarify akusiyo into izolunga namhlanje because of the whole of South Africa sikomele sibe khona sikwazi ukulungisa zonke lenkinga and once basibona manje level ezoyenza bakudabandaba I can tell you singabeka ifoni yakhe la mhlawumbe Eastern Cape bazofona ukuthi bakudabandaba nathi uzanze to clarify this thing all the security companies the entire South Africa they want us to go and attend these meetings so as to clarify ukuthi bafethu kahle kahle we are trying to fix the country we are not against the security companies but siyabonga ukuthi ke libe khona sahlala but at the same time it's important ukuthi sihambiseni leyo nto le mina engithanda kakhulu ukuthi mangabeyizona bagada sibe ne meeting nokushilo mhlonishwa ukuthi sibe ne meeting la esibatshele ukuthi kwenzakalani kahle kahle country and trying to fix the country I think country going to basuke abanye begeyize futhi akukhulume lokho nyanto wesamphatho wami akukhulume lokho wena uyi-security lakho ugadile hayi bese amehle suka ke kuye manje bese hlala ukuthi awule ndoda ngoba yakithi phela umzolo wakithi yena uzizwa kanjani mangabe umuntu waseTopa lapha esingazithiwa connect ngesimenzele ukusho ukuthi engadwe ngowakithi umuntu yabo so izinto funa sibuka siyaxolisa mphatho ohle sibaningi nawo ngicabanga ukuthi yonke nje wandana ngokwenza na meeting othatha isikhathi ugcina umyeseka la selacabanga ngayo ama transactions abanye fire bayobhadala abantu but here on the side of the SAPS abantu bamashe no thina siwona imagine abantu bayenzizwa empeleni ake ngisiza kancane kapteni insizwa nomsizwa iyona eqhamuke nokukhuluma nomuntu imatch and match iyayimasha nje silekelela imatch and match si udade wethu ingane yakwethu siyayiseka sizohlala siyeseka kodwa thina yithi esiqhamuke nento yokuthi hayi wendoda uhamba nini yabo so ke ingakho ubona lapho kuhamba khona thina amakhulunywa ngalento yokuhamba kwabantu kuba ne-effect akukho lapho ufica thina besigolozela ngoba thina asifiki thina ngeingoma masisesiza sesizokhuluma ukuthi umuntu akahambe sifike nje sikhulume nendoda kanjalo iyathokoza ngiyabonga singamaphoyisa but into esicelayo mina on the side of the SAPS whatever it is our target is zero casualty 100% we don't want 100%. Our target is zero casualty zero and violence zero violence and no one definitely ahlekele izinto zabo kunjalo let the law take its course thina as SAPS we have never stopped arresting abantu aba-illegal we have been doing this up until even when besithuke lokishini abomastandi laba namhlanje bezabuye bathi siyabaxosha abafuna ukuhamba bebangafuni bafike lesifika lapha sithuke but anyway it is our job ukuthi sihlale sithuka njalo sesikujwayele ngoba inhlamba inamathelo kubuya namathela ngabe sibavitivity but ke what I'm trying to say ukuthi ngiyabonga kakhulu ukuthi namuhla at least wherever ama uncertainties ebekakhona in the business fraternity mostly ku security industry which is involved kulento le
I believe ukuthi ayinekile uma ngabe angihamba nawo. So true nina ngicela ukuvala ngizokhuluma ukuqhubeka phela singahlala usulonke. Nikeza oyedwa ispeaker esisodwa mhlambe esizokwenza i-vote of thanks. Like as a chairperson I've got the right to tell you. Sibonga umuntu esibesuyathandaza ukufanele ukuthandaza. Sihambe siyosebenza iseminingi mhlanga kuze kushaya 12. Kana ngikale kwami ngo 5 funa ngibona ngo6. Nizothi kuba nabandaba ngoba company zonke ngabaphathi bestation ngokathola station siyabonga i-platform enisinikelwa bese kusho okuningi ngathi masifake kanti bese sinovalo nokuthi simakethe umsebenzi ngoba sinaleyo project ngoba sesi-ayinile namhlanje sizophuma senze imidla befilm sonke bazi abantu ukuthi i-777 imizolo security services i-dev security services esizinga siyasebenza sizama impilo sizama ukusikhuphula sabukela abelungu ukuthi abelungu bayesitaliwe thina sofika nini lapho sizama lonto leyo so siyabonga kakhulu sicela uNkulunkulu engathi angasisiza masiphuma la sibe moya sibambisane si-address abantu abasilandela ngamuva Siyabonga. Isimnandi lesikhulu. Yeah.